Hey, makholo. Hey futhi. Hamba kahle kabi. Ngiyabona ke. Ja manje sitha kwesishaye nakho. Izinto lezo kufanele abantu beyijwayele lezi. Ungasho ukuthi idlo abantu abagulayo. No, awuguli. Anjalo nje. Wenkabi yami. Ushaya njani kabi yami? Lento kabi. Oh, hayi. Yona phela le nkabi nasishaye kanje. Oh. Ngoba phela ngokomthetho uya lento lelo uyiphushela nga. Bese uzomunca kodwa ngenxa ukuthi thina siphethe imaterial. Yeah. Yabo. Right kanje. Abana bafethu. Mana mfethu idoka silidle la mfethu. Asilidle la izinto lezi mfethu ezibizayo. Uthembela abafuna abafundi ukuthi izinto uqala impilo mawufuna ukuya phambili uqala hayi ukuthi usuka nje ufuna ukuyophila impilo njengeyethu uvuka nje senu uvuka namazi awu ayifuneki lo nto leyo manje sizama ukutshela i-country ukuthi yabona lamanazareth ambuye lamanazareth ahleleke kahle bokufanele benamhlanje siyodla e-Mall of Africa namhlanje yeah namhlanje bokufika siyodla e-Mall of Africa kodwa cha kunamanga lokho ngizokulanda fresh lokho kunamanga yey man what do i-battery mana so kumele siyodla e-Mall of Africa namhlanje ikhambuzwa kanjani lokho kabi yami akho-ke nje Seguret. Lento siyenze kanje. Man kumele sishawushezi. Kumele sishawushezi kabi yami. Awungilindi ungadina mntaka baba. So kufanele namhlanje ngabe siyodla e-Mall of Africa. Kodwa ngenxa ukuthi khona ibhizi esazokuba khona. Kufanele si-attende le bhizi yabo. Bakunomcimbi omuhle la ngaphakathi. Omuhle umcimbi owenziwe igoli. Baba esehamba ethuthukile. Yeah. Esebhekwe lakithi lamampondo. Yeah. Oh, siyamampondo nosuka la. Masiyasuka la nesemampondweni. Kahle wena. Nayike le. Kasi inje ilapha le nto bese sithi shezi foto. Hamba manje foto. Awuthabe khona. Nothabe khulu izimali thabe khulu. Manje waze umshumayeli, waze lamshumayeli. Izinto enje emshumayeli uboyijwayela. Nijwayele into enjena. Ungaveli uthi kusekuseni uvuke ngedongo nje. Namasi. Wenzani? Awufunda lapho ufunda uyiphoyisa wena. Support you. Nakho ke support what? Support. Man, hayi bo. Hey man. Hey baba kamera lapho. No man, I'm